ilapho umuntu efikwa yi-image kaNkulunkulu. But nayo lento yokubusa osomathuba be-prosperity gospel sebebe ne-extreme kuyona. Lento ethi uNkulunkulu usinikeze i-dominion, lento ethi uNkulunkulu usinikeze ukubusa, osomathuba abafundisi bamanga sebefike bathicha baze badlulela kuyona. Kunezinto ezimbili efanele sizazi abazithichayo be-dominion. Kukhona into ekuthiwa Christian Reconstructionism. Yini i-Christian Reconstructionism? Lento ithi umKristu, ubusinessman, ngoba unikwe ilungelo, uNkulunkulu ukunike ilungelo lokubusa, kufanele ubuse kuwona wonke amabhizinisi. umKristu umfundi, you are expected ukuthi uthole ama-bachelors, uthole uphase ngama-distinctions kuphela. Why? Because you are a Christian, you have a dominion. Ithi lento, if you are an artist, umculi omKristu, kufanele utrende yonke indawo, kufanele uwine ama-awards. Why kufanele uwine ama-awards? You are a Christian, you have a dominion. So they're taking too far. Sebeyise kude kakhulu lento yokubusa. Ngoba uyiKristu ne-dominion, konke la uthinta khona umsebenzi wezandla lakho uzobusiswa wonke. Konke la kuthinta khona wena kuzokhazina. You are a Christian, you have a dominion. Ebese kuview yesibili khona into ekuthiwa it's a kingdom now theology. I-kingdom now theology ifocus kakhulu ey'mpini zikamoya, spiritual battles. I-kingdom now theology ithi usathane wathatha iy'nto zethu. Thina-ke sine-dominion, mhla uJesu enika uPeter ikhiye ethi nginikeza iy'khiye zombuso wezulu. Bathi ngaleyo langa uPeter kwakuyi-dominion kubantu. Since iy'khiye shukede zisathane, now sesiyakwazi ukungena ezweni likamoya sifike sikleyime. We name, we claim ezweni likamoya. Kingdom now theology. So, into manje sibhekene ukuthi kungabe uNkulunkulu mhla esinika i-dominion, uNkulunkulu wesinikeza ukubusa, wayesinikela lokho. Wayesinikela ukuthi la sikhona sizobonakala singcono yini. Ngabe iqinisile ne-Christian Reconstructionism? Ngabe iqinisile ne-Kingdom now theology? I think lama views omabili afamile bandle njengamanje. La ntela khona ukuthi zonke izinto zenu zithathwa usathane. And fanele uzidande kamoya. Usathane. So, the question I want to answer is it dominion esinika uNkulunkulu iyona yini esebeke amandla olimini lwethu kwaze kwalidela to the devilish prosperity gospel ethi name it and claim it? Ungabe i-dominion ubusa wethu ufika lapho nasesikwazi khona ukumemeza sithi ngifuna ukuthi kwenzeke. Ngabe ubusa uNkulunkulu asinike bona sekudlula ubusa wakhe yini ukuthi ayisenzeki into yakhe but sekwenzeka lento efuna uyithina ngaleso sikhathi? This is the prosperity gospel efike yateacher lento bantu. Name it and claim it. Lento i-originated mhla kuqala i-movement eniyibuka kakhulu kwi-TBN, i-Word of Faith. Khona i-movement ebizwa ngokuthi i-Word of Faith. I-Word of Faith efike nalento ethi name it and claim it. I-Word of Faith efike yakufundisa umuntu ukuthi akathandazi kodwa uyasho uNkulunkulu. I-Word of Faith ethi into osuyishilo uzoyibona njengoba injalo, uNkulunkulu akanaseki. I-Word of Faith into esifike yenza isishintsha i-definition of faith. Isishintsha ukuthi kuyini ukukholwa. Ukukholwa lesikwazi kuyi-total surrender kuNkulunkulu. Ukukholwa lesikwazi ukuhluleka kuNkulunkulu, depende kuNkulunkulu. But isishintsha i-Word of Faith yathi akusabona ukukholwa lokho. Yathi ukukholwa sekuyindlela okhontrola ngayo uNkulunkulu
Once ukhona uNkulunkulu ubhawu ukuthi enze leyo nto. That's what they teach. Prosperity gospel. This prosperity gospel iphakamisa umuntu ngaphezu kaNkulunkulu. Iphakamisa ifaith yomuntu ngaphezu kaNkulunkulu. Ifundisa ukuthi okudalelweyo kukhulu kunomdali. Ifundisa ukuthi okudalelwe kuyalingana nomdali. So, lentiyenzeka kuba abantu, it's what we get ebandleni kuyabantu beyabazi ukuthi banamandla olimini labo. I'm so disappointed ngemina ngiyakhumbula isonto. One man of God yasukuma yavula uGenesis chapter 1. Yathi uNkulunkulu wathi, let there be light, makube khona ukhanya. Yathi sura lento kaNkulunkulu yathi, nawe nalawo manje. Really? Lento yakha i-fantasy bantu ngoba they claim ukuthi bayakwazi ucreate konga mndeka la ukuthi akakhuluma into yenzeka. It's not gonna happen. Amen. So, maybe chapter number 13 verse number 44. Yona verse abahluleka i-prosperity gospel we call ukuthi shuthi. Verse abadukela ukuthi naklasho kuthini. Verse abangalazi ukuthi lisho kuthini abakaze balibone mangicabanga. I think alike mabandeli la. Umbuso wezulu ufana nengcebe efihliwe ensimini. Yafunyanwa ngumuntu wayithukuza. Ngokuthokoza kwakhe uyahamba athengise ngakho konke anakho athenge leyo nsimi. Uyiphinda lephalebuye ekhuluma ngaye inkosi uJesu la. Umbuso wezulu ufana nengcebo efihliwe ensimini. Yafunyanwa ngumuntu wayithukuza. Ngokuthokoza kwakhe uyahamba athengise ngakho konke anakho athenge leyo nsimi. That is the kingdom of God. In the kingdom of God, akhona la sifuna khona izinto. But what is most precious in the kingdom of God, okuyiyona okuyigugu kithina, is Christ. Into eyigugu kithina, into esishiya konke silandele, is Christ. Uma lithi umbuso wezulu ufana nento efihliwe ensimini, umbuso wezulu ufana nengcebe efihliwe ensimini, it's like a treasure. Ethi ngathola umuntu bese thengisa konke anakho alandele leyo treasure, and that is Christ. But the prosperity gospel teaches ukuthi umuntu ukuthi ongenakho ukuthi kasindisiwe. Umuntu ongenakho ukuthi kasindisiwe. I remember eZululand omunye sisi weshumayela ngomnikelo kwelinye ibandla. Wakhuluma nge-prosperity gospel wazadelela ingcebo. Abantu bazali baseZululand ngathi omunye wabazali wayekhona ngalelo langa. Wathi uma ingcebo unganikeli nesicathulo sakho sisigcine singasahambi kahle sigcine sesinyathela eceleni komhlabathi. Kuthiwa le ingcebo enganikeli ngibona nangebhulukwe nje nebhadu ze-ayini. Wakhuluma begcwelele leyo prosperity gospel. I was ashamed mhla ngibona how poor they are. But standing in front of the church, amemezela abantu ukuthi they must prosper. Uma bengaprosperisha bakhona. The prosperity is not a measure ukholwa kwethu. Asimeasure ukholwa kwethu nge-prosperity. Yini Jesu ingasibizele yona? Embusweni kaNkulunkulu asibizelanga name it and claim it, but isibizele into self-denial. Matthew 16:24. Umuntu ethanda ukuzemva kwami makazigele. Sikhohle athola isiphambano sakhe angilandele. Be ready to suffer, moja mathi isiphambano, ngilandele, be obedient. And that is what we are taught in the kingdom of God. Even Paul made Timothy chapter 2 verse 3, 2 Timothy chapter 3 verse 12. Uthi yebo bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu kuKristu Jesu bayakuzingela. Yona nto siyaziyo ngokuba yiKristu. Prosperity is not a measure yokukholwa kwethu. It's not how we measure ukukholwa kwethu prosperity. So ikhangaphi lento ka name it and claim it.
Le nto yokuthi sikhuluma izinto zenzeke, i-originator. Into yokuqala i-originator khona ukuthanda kwezwe. Njengoba ngisho bazalwane, the whole idea behind the prosperity gospel is Satan. He's influencing that gospel. And it's devilish. Satanic. 1 John chapter 2 verse 15. Ningathandi izwe lezinto ezizwe. Umuntu athanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. But they keep on telling you ukuthi uzoreceive imoto, uzoreceive umuzi, uzoreceive umshado, uzoreceive what. Okusezweni. They teach you ukuthanda izwe. But iBhayibheli lithi kuwe othanda izwe uthando lukayise alukho kuye. Let me take one quote from Joel Osteen. One of the preachers, omunye umshumayeli, or a false teacher in prosperity gospel. Let me take one quote here. The key to more rewarding life, a better home, a stronger marriage, a better job, is found in a simple yet profound process to change the way you think about your life and help you accomplish what is truly important. Uthi isikhiye sempilo enhle nokuthi ube nekhaya elimnandi, nokuthi ube nomshado strong, nokuthi ube nomsebenzi ongcono, uthola abantwana encane nje. Shintsha indlela ecabanga ngayo ngawe. Ungashintsha indlela ecabanga ngayo ngawe, yonke into izoba wena kuwena. Why isukaphi ke leyo nto? There is something there that will name it and claim it. Awuqali ngo-name it and claim it, but khona kuthiwa it's a power of a positive confession. Kuthiwa kunamandla okukhuluma phezu kwesimo. Khona kuthiwa amandla okukhuluma phezu kwesimo, a power of a positive confession. La ukhuluma khona uphikisana nesimo. Bathi mawuhlupheka uthi rich. Yazi ukuthi yini le? Ma. I'll tell you why. That's a powerful, a positive confession. In practice of saying aloud what happens, what will happen, with an expectation that God will make it a reality. Then if it's our yisho, that's where we name it and claim it and come back on. Which man got to do it, you should generate you should know more. Ayiki plan kaNkulunkulu, ayiki sovereignty kaNkulunkulu, ayiki kwenye uNkulunkulu uyipuppet, usho lento sisho. When he said jump, he says suka sifele ezulwini, how high? If there are higher places in heaven, he can jump there. So there is also intellectual, it's a negative confession. In negative confession, but ukukhuluma kabi ngawe ngizoba into yiyona. If ungayicabangeli into right ngeke uzube right. If ungaziboni uyimillionaire uzothola imillion. That's a power of a negative confession. All these views are unbiblical and demonic. Bible alikaze lifundise leyo nto, alikaze Bible lifundise ukuthi indlela osizwa ngayo uNkulunkulu uzoboosta kuyona. Bible alikaze lifundise ukuthi ishinto efunayo uNkulunkulu uzoyenza into enjalo. Kaze Bible malikhuluma ngeprayer lishiye sovereignty kaNkulunkulu. Lifika likhulume ngeprayer bese lithi uNkulunkulu kodwa uyabusa phezu kwayo. Kuneprayer nentando kaNkulunkulu, iprayer nentando kaNkulunkulu. uPaul uthi konke enicelayo manicela kuseceleni nizakwamukeliswa. uJesu unethandaza uthi baba susa lesitsha phambi kwami kungenzeke yami intando kwenzeke yakho. Bonke abantu bebazi ukuthi kunentando kaNkulunkulu phezu kwawo wonke umthandazo. But ithini prosperity gospel? Yisho uzokwenza. Amen. When we look back to the statements of Joel Osteen,